Sawubona. Ucabanga ukuthi konke okucabanga ngokuphumelela kuqondile? Kungenzeka yini ukuthi ukusebenza kanzima, ukunikela konke okunayo, nokuba nomqondo omuhle, njengoba ufunde, kuyikona okuhlupha ukukhula kwakho? Lokhu kungase kubonakale kuyisiyaluyalu, ngiyazi. Kodwa iqiniso liwukuthi awudingi ukusebenza kanzima nakakhulu. Udinga ukubona izinto ngendlela ehlukile. Uke wazizwa uboshwe njengokungathi kukhona okufihlekile okuvimba indlela yakho, ngisho noma wenza konke dingobuhle? Ufunda, usebenza kanzima, uzimisela bese ekupheleni kwenyanga, uthola ukuthi usaphambili njengakuqala. Lokhu kuke kwakuthinta nawe. Kwangithinta mina. Isikhathi eside. Uyazi engikutholile. Akusiyona inhlanhla embi, noma ukungabi namali, noma ukungabi nakhona. Kwakuyinkimbinkimbi yangaphakathi. Imodeli yasendulo enqunyiweyo. Abantu abaningi abakaze bayizwe leli gama. Kodwa iyabusa konke, ngempela konke, ekuphileni kwakho. Izimodeli zingamaqembu ezikholelo ezimisiwe, ezigcinwe ezingqondweni zakho ezingaphansi komhlaba, ezilawula lokho okwenzayo, lokho okukhokhelwayo, abantu obathandana nabo, nokuthi ucabanga ukuthi ungafika phi. Okumangalisayo. Lezi modeli azikhethwanga wena. Ziyizefa. Zafakwa. Uma ufunde ukuthi imali ingcolile, ukuthi labo abaphumelelayo banenhlanhla, ukuthi impumelelo ayikho kubantu abanjengowena, khona-ke imodeli yakho izosebenza usuku lonke nobusuku lonke ukugcina leyo miqondo iphila, ngisho noma ufuna ukushintsha impilo yakho. Lapho-ke kuvela ukungqubuzana, ufuna imiphumela ehlukile, kodwa uyaqhubeka ucabanga futhi wenze izinto ngendlela efanayo. Yilokhu okwangenzeka kimi. Ngingumqeqeshi womkhumbi. Ngaphandle kokufunda, ngaphandle kobuchwepheshe. Ngingumqeqeshi womkhumbi. Ngingumqeqeshi womkhumbi. Ngingumqeqeshi womkhumbi. Ngangingenamali futhi ngangihlale ngikweletha. Kodwa ngaphakathi kwakukhona okuthile okungangivumeli ukuba ngiyeke ukuphupha. Ngangibona abanye ngithi, kungani bona bakwazi, mina angikwazi? Ngosuku oluthile, omunye umuntu wakhuluma nami ngezimodeli. Kwakuyisambatho. Ekugcineni kwaba nomqondo. Angizange ngibe ngiphelelwe yimali. Ngangilohlelo oluphambene. Futhi lapho ngiqala ukuqonda ukuthi konke okuzungezile kwakuyisithunzi senhlanzeko yangaphakathi, ngayeka ukulwa nezwe, ngaqala ukusebenza kimi. Kodwa ungacabangi ukuthi kwaba lula. Njalo lapho ngizama ukuqhubeka, bekukhona khona isithintelo sokwesaba. Udingo olungabonakali lokwesaba. Ukungakhululeki komzimba. Njengokungathi kukhona ukuthi awusoze wakwazi. Lokhu akusilo sakho. Buyela kulokho okuvikelekile. Uke wazizwa kanjalo na? Lokho ukukhathazeka lapho ucabanga ngento entsha. Ukucela ukunyuka kwemali. Ukwenza ibhizinisi. Ukuba yingxenye. Abaningi bazizwa kanjalo. Futhi cishe bonke bayabuyela emuva. Ngangibuya emuva. Uyazi ukuthi yini eyayizaba zami? Akusikho isikhathi esifanele. Kodwa ngaphakathi kwakuyukwesaba. Ukwesaba ukuhluleka. Ukwesaba ukulahlekelwa konke. Ukwesaba ukwahlulelwa. Kodwa ake ngikutshele okuthile engikufundile ngamandla. Isithintelo sokwesaba akusona isibonakaliso sokuma. Yiqiniso lokuthi uqhubeka. Sivela lapho udlula imigomo yomodeli yakho. Uma uyiqeda, ngisho noma uthuthumela, ngisho noma unesaba, ngaphesheya kukhona ukukhula. Yilapho izimpilo eziningi zihlukaniswa khona. Ezinye zihlala ekuphileni okufanayo, ezinye ziyakhuphuka ngokushesha. Umahluko kuphi? Ezinye zabaleka ukwesaba. Ezinye zaluqeda. Ngaqala ukufuna lokho kungakhululeki. Yebo, ukukufuna. Ngoba ngaqonda ukuthi lapho, ngempela lapho, ngangiqeda inguqulo yami endala. Njalo lapho ngiqhubeka nginesaba, imodeli yami yayibuthakathaka. Ngokukhamba kwesikhathi, okujwayelekile kwami kwabakhulu, kwaba nengcebo, kwaba yikhululekile. Namuhla, lapho ngibona omunye umuntu ehlala khona ngenxa yethuba elikhulu, ngiyabona leyo ndlela.
ngibona ezihlotsheni, kubafundi, kubantu abavamile. Njalo ngibuza umbuzo ofanayo, uzoyivumela yini leyo nkulumo endala ukuthi inqamule ikusasa lakho futhi? Impendulo ihlala khona, ngaphakathi komuntu. Kodwa kumele akhethe. Kumele athi phela. Kumele anqume ukuthi ngeke avumele esikhathini esidlule ukuthi siqhubeke sibhala okwamanje. Futhi uma uzizwa lokhu kuhilela wena ngoba kuhlela wena, akuyona into enhle ukuthi ulapho uzwa lokhu. Ngoba iqiniso liwukuthi awuphukile. Uhlanganiswe nje ngendlela engasebenzi. Futhi uma ufuna ungashintsha. Kodwa ushintsho alunqali ngaphandle. Luqala ngaphakathi. Ngenqubo, ngobukhaliphi, ngokwazi, futhi ngokuyinhloko. Ngokuzimisela ukuqhubeka ngisho noma inguqulo yakho endala izame ukukudonsa emuva. Ngoba izokwenza. Kodwa uma uqhubeka isinyathelo ngosuku, kuzofika isikhathi lapho uzobheka emuva uthi, ngosuku olo konke kwaqala ukushintsha. Futhi kungaba namuhla. Lapha. Manje. Ukushintsha okukhulu empilweni yami kwaqala ngento abantu abaningi abayidelelayo, ukuphindaphinda. Yebo, ukuphindaphinda. Akuyona into eyenziwe ngokukhanya. Ayibonakali iyinkimbinkimbi ekuqaleni. Kodwa ake ngikutshele okuthile engikufundile ngokucacile, yilokho okuphindaphindayo. Abantu bafuna ushintsho oluyimangaliso. Bafuna umqondo omuhle, ukuguqulwa ebusuku. Kodwa ingqondo ayisebenzi kanjalo. Ifunda, iyamukele futhi isebenza ngokusekelwe kulokho ekubona nakulokho ekuzwa njalo. Lokho okuphindaphindayo kuba yiqiniso lakho. Akuzibalulekile uma uthi ufuna ucebe, ukhululeke, uphile impilo enhle uma usuku lonke udlala ngokungabi namali, ukwesaba nokuzwe. Yilokho okuzovelela empilweni yakho. Ufuna ukushintsha imiphumela yakho. Khona-ke udinga ukushintsha okuqukethwe okungena engqondweni yakho, futhi uqhubeke nokwenza lokho kuze kube yilokho okujwayelekile. Iminyaka eminingi, ngangizwa usuku lonke ukuthi kunzima ukuthola imali, ukuthi kuphela ngesitifiketi ungathuthuka, ukuthi kufanele nganelise kancane ngoba diyindlela umhlaba oqalayo ngayo. Ngangifunda incwadi enhle, ngibuka inkulumo, ngizizwe nginamandla. Kodwa ezinsukwini ezimbili kamuva, ngangisekuqondweni lwami lwakudala. Ngoba zazimisiwe. Futhi kunendlela eyodwa yokusika into emisiweyo, ukuhlwanyela into entsha, nsuku zonke, endaweni efanayo. Yingakho ngakha umkhuba wokubuyisa umsindo usuku lonke. Yebo, ofanayo. Izikhathi eziningi, ukurekhoda okufanayo amasonto. Uyazi ukuthi kwenzekani? Ngaqala ukucabanga ngokuhlukile. Ngaqala ukuzizwa ngokuhlukile. Futhi ngingazange ngiqaphele, ngaqala ukwenza izinto ngokuhlukile. Ngikhumbula usuku oluthile. Ngangisesithuthwini ngiya emihlanganweni futhi umcabango olukhulu uvele, awulungile. Bayokuthola uyahlekisa. Lo mcabango ungangiyeka esikhathini esidlule. Kodwa ngaleso sikhathi omunye izwi eliqinile laphendula, uyakwazi. Uyilungiso. Ulungile. Nganqampuna. Ngoba ngaqonda, lelo lizwi elisha laliyisiqhamo sokuphindaphinda. Kwakuyinkimbinkimbi entsha eyayiqala ukwakheka. Uyaqonda amandla alo? Akusikho ukulalela kanye. Akusikho ukufunda isigaba esikhuthazayo nokuxoxa ngaso. Kungukufaka umqondo onamandla engqondweni yakho kuze kube yilapho ukhubaza izinto zakudala. Ufunde igama lakho ngokuphindaphinda. Ufunde ukuhamba, ukukhuluma, ukuziphatha. Konke ngokuphindaphinda. Kungani-ke ucabanga ukuthi uzoshintsha impilo yakho ngokufunda okukodwa, iklasi elilodwa, isiphefumulelo esisodwa? Uzongozwa ngokuphindaphinda okubi. Vula i-TV, uzwa ini? Ubunzima, ubudlova, ukwesaba. Iya ekhefe, uzwa ini? Abantu bekhahlela umsebenzi, uhulumeni, impilo. Le milayezo ithathiwe yingqondo yakho ngaphandle kokuthi uyibone. Yingakho ngithi njalo, noma ukhetha lokho okuzokwenziwa engqondweni yakho, noma omunye umuntu uzolikhetha. Futhi ngiyaqinisekisa, lokho umhlaba awuphindaphindayo,
ngokuvamile akuyona into ezokuletha lapho ufuna ukuba khona. Yingakho ngakha uhlelo lweminithi eyi-6 yansuku zonke. Ngoba ngaqonda ukuthi uma uneminithi embalwa yansuku zonke yokuqukethwe okuhle, okunamandla, okukhumbuza ukuthi ungubani nokuthi ungafika phi. Ngokuhamba kwesikhathi, lokhu kuzoba yisisekelo sokwenzeka kwakho okusha. Futhi ukwenzeka kwakho kuyindlela yakho. Ngibonile lokhu kwenzeka kumfana ogama lakhe linguMichael. Wayenemali eminingi, usanda kuhlukana, esebenza emsebenzini ayemzonda. Wangithola ngengozi, wabuka ividiyo yami, futhi wanquma ukuzama. Uzinikele ekuphukeleni, nsuku zonke, umsindo ofanayo izinsuku ezingu-9. Izinsuku ezingu-9. Ekupheleni kwaleso sikhathi, wayesemise ibhizinisi lakhe. Akuyona into yokuba ngumnikazi webhizinisi ebusuku obubodwa. Kodwa ngoba wayebona ngokuhlukile, wayeka ukuzibona njengomuntu ohlulekile waqala ukuzibona njengomuntu onamandla. Lesi shintsho silula, esiphindaphindwayo nsuku zonke, savula amasango angazange awabone ngaphambili. Ngoba yindlela esebenza ngayo, ingqondo iyamukele kuphela lokho ekukholelwa ukuthi ikufanele. Ungacabanga ukuthi lokhu akubalulekile ukwenza umthelela omkhulu. Kodwa ake ngikukhumbuze okuthile engqondo esiqinisekisile, ukuphindaphinda imiqondo nsuku zonke kuqinisa ukuxhumana kwe-neural ebuchosheni. Ngamafuphi, uma uphinda umqondo kakhulu, uba namandla. Futhi uma uba namandla, uba olujwayelekile. Khona-ke unamagadango amabili, ukuqhubeka nokwenza okwenziwa umhlaba, noma uqale ukuphinda lokho ofuna impilo yakho ibe yikho. Futhi akudingeki uqale ngezinto ezinkulu. Qala ngesinqumo, isigaba, umxhaso, aliminithi eziyisithupha ngosuku. Ngokuhamba kwesikhathi uzobona umuntu obusebenzayo. Uyiphumela nje lokho okukhethayo ukulalela nsuku zonke. Uyazi engikutholile ngemuva kokutadisha ukuziphatha kwabantu iminyaka engaphezu kwengu-60. Ukuthi isithombo esibaluleke kakhulu onaso akuyona imali. Yisikhathi sakho. Futhi okumangalisayo, yisithombo esiphukile sabantu abaningi. Mangaki izikhathi uke wathi angingenalo isikhathi salokhu. Ukufunda incwadi. Ukuthatha iklasi. Ukukhathalela impilo yakho. Ukuzindla. Ukuthengela into engashintsha impilo yakho. Leli gama livame kakhulu kunokubonakala. Futhi linengxabano enkulu, liyinkinga. Ngingakwazisa ukuthi kungani. Sonke sinohora lwe-12. Akuzibalulekile uma uyigigiliyoni eNew York, umsunguli wasedolobheni elincane noma umama wasekhaya onabantwana abathathu. Isikhathi sifanayo kubo bonke. Umahluko utholakala kulokho okukwenzayo ngaso. Futhi lapho uthi angingenalo isikhathi, lokho okushoyo ngempela yikuthi lokhu akusona isidingo sami. Futhi kulungile. Inkinga lapho uchitha iminyaka usho lokhu bese uzibuza ukuthi kungani akukho lutho oluguqukile empilweni yakho. Mina ngiyisebenzisile leyo ndaba izikhathi eziningi. Kwakukhona isikhathi lapho ngikholwa, ngokweqiniso, ukuthi ngangingenalo isikhathi salokho ngaphandle komsebenzi. Kodwa uma omunye umuntu angilandela ngekhamera usuku lonke, uzothola ukuthi ngichithe amahora ngilalele abantu ababi, ngifunda iphephandaba elizaliswe ubunzima, ngigxumela, ngiphambuke, ngilahleke emisebenzini engenamsebenzi. Futhi konke lokhu kwakuyisikhathi. Isikhathi esasingasetshenziswa ekukhuleni. Ukuze ushintshe isimo sami semali. Ukuze ufunde okuthile okungikhipha lapho ngingukona. Uke wazibona kanjalo na? Udlale ngokukhathala, ukhungathekile, uthi awunalo isikhathi kodwa uyazi, ngaphakathi, ukuthi ulahlekelwa ngeminithi ebalulekile ngezinto ezingakutholi lutho. Ngokwesifundo e-University of California, umuntu omdala ophakathi uqeda ngaphezu kwamahora 2 ngosuku ngezinto zedigital ezingenasisebenzi. Lokhu kwenza amahora angaphezu kwe-700 ngonyaka. Uyazi ukuthi yini ongayakha ngamahora angu-700 asebenzayo? Umsebenzi omusha. Ibhizinisi lakho. Umuzimba omusha. Ukucabanga okusha. Kodwa akekho osinika ukusebenzisa isikhathi njengesithombo.
Sifunda ukushintsha isikhathi ngemali nokulahlekelwa okusele sizama ukuphumula ingqondo. Kodwa ukuphumula okuqondile kuvela lapho impilo yakho iqala ukuba nomqondo. Lapho ubheka usuku lwakho futhi uyazi ukuthi uthathe isinyathelo esifanele. Futhi ngezinye izikhathi leso sinyathelo akudingeki sibe sikhulu. Singaqala ngeminithi emihlanu. Ekuseni ngaphambi kokuthile, endaweni yokuthatha ifoni, ubeka umsindo oqinisayo. Endaweni yokukhuluma nomuntu okhahlelayo kuphela, ukhuluma nawe, uqinisekisa imigomo yakho. Endaweni yokuvula izindaba, uvula incwadi bese ubhala okuthile okukhuthazayo. Aliminithi emihlanu. Yilowo umahluko phakathi kokuba usuku luqale ngokuzenzakalela noma ngokulawula. Lokhu kushintsha okuhle kuzohlangana. Kuzokwakha ukuthi ungubani. Kuzokusiza ukuba usuke ekuqaleni. Kwakukhona isikhathi lapho ngangivuka ngilandele. Ngingumuntu osheshayo, ngingenaso isenzo, ngangingakhumbuli ukuthi ngingubani. Yilokho engingakhetha, ngizovuka imizuzu emihlanu ngaphambi kwesikhathi. Lokho kuphela. Aliminithi eyi-6. Futhi ngaleso sikhathi ngizozibopha ngento engiphakamisa. Ngaqala ukuphulukisa umsindo usuku lonke. Ekuqaleni kwakubonakala kuncane. Kodwa maduze ngaphawula ukuthi usuku lwami lwalunawo isenzo. Ingqondo yami yayicacile. Kancane kancane ukusebenza kwami kwanda. Iqiniso liwukuthi angizange ngithole isikhathi. Ngiyeka nje ukulahlekelwa ngalokho enganginako. Lapho ushintsha ubudlelwano bakho nesikhathi, ushintsha ubudlelwano bakho nempilo. Ngoba isikhathi asibuyela. Futhi yonke imizuzu oyinikezayo ekuhlukunyezweni noma ekwesabeni iyimizuzu engaphansi yokwakha lokho owazalelwe ukuba yikho. Uma namuhla uzizwa ukuthi uhlala khona. Uma ubheka ngaphandle futhi ubona abantu bekhula ngenkathi usazibheka, ngiqale kuphi? Qala lapha. Qala manje. Futhi qala kancane. Ngamagama, yini ongayikhipha? Ukuziphatha okungalusizo. Ingxoxo engasizwanga. I-social network ekukhathazayo. Futhi sebenzisa leso sikhathi ukondla ingqondo yakho. Khumbula, isikhathi asipheli. Kululawulo. Isinqumo. Futhi ngosuku lapho uthatha ulawulo lokho okwenzayo ngeminithi yakho. Uzoqonda ukuthi ngemuva kwesaba lokuthi angingenalo isikhathi, kuhlale kukhona amandla amakhulu. Alindeni ukuphuma. Awusoze wakwazi ukugcina imiphumela emikhulu kunalokho okukholelwayo ngawe. Luqondile. Futhi lokhu kuyiqiniso elinzima kakhulu engikufundile ekuphileni. Isithombe sakho, lokho okubonayo lapho uvala amehlo akho futhi ucabanga ngawe, yithemoma ukuqiniswa kwakho. Iqopha lokho okwamukelayo, lokho okuphakamisa, lokho olukhuthazelela nokuthi ukufuna. Abantu abaningi bacabanga ukuthi imiphumela yabo yenziwa yimisebenzi, ulwazi, ithuba. Kodwa isisekelo salokho konke yindlela abazibona ngayo. Uma uzibona njengomuntu olinganiselwe, umuntu ovamile, umuntu owenza lokho akwazi, khona-ke yilokho impilo eyokubuyisela. Ungakwazi ukubona okuhle kunokujwayelekile isikhathi esithile. Kodwa ngaphandle kokushintsha ukwenzeka kwakho, uzolimaza konke bese ubuyela lapho ukholelwa ukuthi ungukona khona. Ngibonile lokhu kwenzeka kubantu abaningi. Abantu abanemisebenzi, abahlakaniphile, abanemisebenzi. Kodwa ngesithombe esibuthakathaka. Bangena ebudlelwaneni obuhle baqala ukusebenza njengokungathi abafanele. Bangena emsebenzini omusha, ngesikhathi esifushane, bazizwa bancane, behlukile. Futhi lokhu akuyona inhlanhla embi. Sawubona, bazalwane. Ngikhumbula owesifazane owayengikopela iminyaka edlule. Wayesebenza umsebenzi wokuhlambulula ehotela, elalele imiyalezo yami ngasese, ngezindlebe, njengoba ehlambulula amakamelo. Wabhala, Bob, okokuqala ngizibona ngendlela ehlukile, ngiqala ukukholelwa ukuthi angizalelwanga nje ukuhlanza uthuli lwabanye. Ngemva kweminyaka emibili, ngamthola, wayeseqala ibhizinisi lakhe lokuhlanza. Ukuhlaba kwamehlo kwakungekho ngenxa yemali, kodwa ngenxa yombono omusha aye uziqhenya ngawo. Uyakubona lokhu?
Akukhona indawo, umphathi noma umholo, yilona isipiliyoni esingabonakali engqondweni yakho esiqinisa ukukhula kwakho. Cabanga, kangaki ukhulume noma ucabange izinto ezinjengokuthi, lokhu akuyona into yami, angikwazi ukusebenza ngeminingwane, angikwazi ukuthengisa, angikwazi ukuqonda. Lawo mazwi, uma ephindaphindwa, aba yizibopho ezakha ukuqiniswa kakhulu. Iqiniso liwukuthi akukho okunjalo, ziyizinto nje eziye zaphakama zaze zaba yiqiniso. Ingozi iwukuthi lo mbono, ngokuvamile, wakhiwa ebuntwaneni. Ukhule ulalele ukuthi uthukuthele, uphuza, uhlupheka, uqina, kunokuba ubuze, wamukele, wawenza ingxenye yakho. Kepha izindaba ezinhle zithi, uma umbono wakho wakhiwa, ungabuyiselwa. Lona umsebenzi obaluleke kakhulu, ukushintsha indlela ozibona ngayo kuyashintsha konke okuzungezile. Ngikhumbula uJim Carrey, ngaphambi kokuba adume, wabhala itheki yezigidi eziyi-10 zamadola, ebhaliwe ngeminyaka emihlanu ngaphambili. Wayeyiphatha esiweni sakhe nsuku zonke, eqinisa umbono walokho ayefuna ukuba yikho. Ngemva kweminyaka emihlanu, wasayina isivumelwano esiqeda ngaleyo mali. Ungakubiza ngengozi, kodwa mina ngikubiza ngokubambisana, wazakha umbono womuntu ofanelekile imiphumela emikhulu, futhi iqiniso lazilungisa. Lokhu akwenzeki ngobusuku bonke, kufanele wakhe lo mbono omusha ngenhloso, ukuzijwayeza, ukunakekela nokuqina, qaphela, zithande, yekela ukuzincisha, qala ukusho ukuthi lokhu kuyami, ngikwazi, ngingaqeqeshwa, ngingakhula. Ungakhulumi nje, uzizwe, yenza njengomuntu ofanelwe yilokho afunayo, ngisho noma kubukeka sengathi uyazenza, ngoba ngokuhamba kwesikhathi, kuyabe sekuba yiqiniso. Iqiniso elisha liba yilokho oyiyo. Qala manje, thatha iphepha nephensile ubhale ukuthi udinga ukuba ngubani ukuze uphile ukuphila ofisa ukuphila. Lo muntu ucabanga kanjani, uhamba, ukhuluma, uchitha isikhathi kanjani? Zinike isikhashana nsuku zonke ukwamukela lo mbono, umgqoke njengengubo, uhlale kuwo ngenhliziyo, ubone imiphumela yakho. Izulu aliphenduli izifiso, kodwa umkhawulo wakho, futhi umkhawulo uvela kumuntu obambelekile kuye. Hlala uhlukunyezwe umlingiswa wakudala noma unqume ukuba umlingisi omkhulu wendaba yakho, ukukhetha kuyakho, kuqala esipiliyonini sengqondo yakho. Imiphumela yakho ayishintshi ngengozi, kodwa lapho ushintsha, futhi leso shintsho liqala ngaphakathi, ngendlela ocabanga ngayo, ozibona ngayo, nendlela osebenzisa ngayo isikhathi sakho. Uma lokhu kukuthinte, ungayeki lapha, ividiyo elandelayo iyisinyathelo esilandelayo ehambweni lakho, nyuka izinga futhi ube ngcono kunalokho oyiyo manje. Ngiyabonga ngokungilandela, sihlangane evidiyo elandelayo. Siyeke kanye.